Isambulo isahluko seshumi nesishiyagalombili. Emva kwalokho ngabona enye ingelosi yehla ezulwini inamandla amakhulu, nomhlaba wakhanyiswa ngokukhazimula kwayo. Yamemeza ngezwi elinamandla, yathi, "Liwile, liwile iBhabhiloni elikhulu, selibe yindawo yokuhlala amadimoni, nendawo yokubopha bonke omoya abangcolileyo, nendawo yokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizondekayo. Ngokuba izizwe zonke ziphuzile iwayini lobufebe balo, namakhosi omhlaba afebile nalo, nabathengisi bomhlaba bacebile ngamandla okutamasa kwalo." Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini, lithi, "Phumani kulo, bantu bami, ukuze ningahlanganyeli nazo izono zalo, ngokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Ngokuba izono zalo zifinyelele ezulwini, noNkulunkulu wakhumbula ukungalungi kwalo. Buyiselani kulo njengalokho lona likwenzile, niphinde kabili okwemisebenzi yalo esitsheni elalixuba kuso, xubani kabili kuso. Ngokungangalokho elizidumise latamasa ngakho, linikeni ukuhlupheka nokulila okungakho. Ngokuba enhliziyweni yalo lithi, Ngihlezi ngiyinkosikazi, angisiye umfelokazi, futhi angisoze ngabona ukulila. Ngakho kuyakufika ngalusuku lunye izinhlupheko zalo, ukufa nokulila nendlala, futhi liyakushiswa liqedwe ngomlilo, ngokuba iNkosi uNkulunkulu elahlulelayo inamandla. Amakhosi omhlaba ayefeba nalo ehlala ngokutamasa ayakukhala ambongoze ngalo, nxa ebona umusi wokusha kwalo. Emi kude ngokwesaba ukuhlupheka kwalo, ethi, "Maye, maye kuwe muzi omkhulu waseBhabhiloni, muzi onamandla, ngokuba ngehora linye nje kufikile ukwahlulelwa kwakho. Nabathengisi bomhlaba bayalikhalela balililele, ngokuba impahla yabo ayisathengwa muntu. Impahla yegolide nesiliva namatshe anenani, namapharele nelineni elicolekileyo, nokububende, nesilikhi, nokubomvu, kanye nemithi yonke enamakha, nezitsha zonke zamazinyo endlovu, nezitsha zonke zomuthi onenani elikhulu, nezethusi, nezensimbi, nezetshe elimhlophe, nokinamona, nokunephunga elimnandi, nempepho, namafutha okuqhola, nenhlaka, newayini, namafutha eminqumo, nempuphu ecolekileyo, nokolweni, nezinkomo, nezimvu, namahhashi, nezinqola, nezigqila, nemiphefumulo yabantu, nezithelo ezazifiswa ngumphefumulo wakho zimukile kuwe, nakho konke okunonileyo nokucwebezelayo konakele kuye, akusoze kwabuye kufunyanwe. Abathengisi balezo zinto abacetshisiwe yilo bayakumela kude ngokwesaba ukuhlupheka kwalo, bekhala belila, bethi, "Maye, maye kuwe muzi omkhulu, owawembethe ilineni elicolekileyo, nokububende, nokubomvu, uvunule ngegolide,
nangamatshe anenani nangamapharele. Ngokuba ngehora linye nje ingcebo engaka ichithekile, nabashayeli bonke bemikhumbi nabo bonke abaya nomaphi ngomkhumbi namatilosi nabo bonke abasebenzelwandle bemela kude. Badazuluka bebona umusi wokusha kwalo, bethi ngumuphi umuzi ofana nalowo muzi omkhulu na? Base bethela uthuli emakhanda abo, bedazuluka bekhala belila bethi, maye, maye kuwe muzi omkhulu, abacebile kuwe bonke abanemikhumbi elwandle ngenxa yengcebo enqabileyo yakho ngokuba ngehora linye nje uchithekile. Thokoza ngawo wena Zulu, nani bangcwele, nani baphostoli, nani baprofethi, ngokuba uNkulunkulu uwahlulele waniphindiselela kuwo. Ingelosi enamandla iyakufukula itshe linjengelokusila elikhulu, yaliphonsa elwandle yathi, ngokunjalo iBhabhiloni, umuzi omkhulu, liyaphonswa phansi ngamandla, lingabe lisafunyanwa. Izwi lababetha ihabhu, nelabahlabeleli, nelababetha imitshingo namacilongo alisoze laphinda lizwakale kuwe. Namuphi umlumbi noma owaluphi uhlobo akasoze wafunyaniswa kuwe, nomsindo wetshe lokusila awusoze wabuye uzwakale kuwe. Nokukhanya kwesibane akusoze kwaphinda kukhanye phakathi kwakho, nezwi lomyeni nelomlobokazi alisoze labuye lizwakale phakathi kwakho, ngokuba izizwe zonke zidukisiwe ngokuthakatha kwakho. Futhi kwafunyaniswa kuwe igazi labaprofethi nelabangcwele nelabo bonke ababebulewe emhlabeni.